Sithandwa sami. Azongifonela ngesikhathi bengikade ngingalindele ukuthi ungifonela ngaso. Ngasho njalo ngithi ngibhizi. Ukuthi ke ngoba bengeke ngikwazi ukuthi ngivile ngizibe ucingo lwakho balekile. Uyazi nje. Ngizama ukufunda ihistory la. Awangeni lama essay sengizame ngazama. Awungangibona baby sengijuluke ngimanzi te. Futhi mhlambe noma ungaphinde ungifonele ntambama ngoba bengikade njengoba ngiyobhala isivivinyo sami sokugcina kusasa benginesifiso sokuthi ngaphuma phambili kuzo zonke izingane njengasemhleni uyazi nawe khona umuntu la khona abantu abangenayo uthulele nje uthuleleni isinokho kuze kube buhlungu amagongo wena bafowethu Sho. Ubungani? Uye lo mjito ohlezi uthi usinayi lo? ya boy uyena weta wami ke lo uyena umuntu ongiphekelayo nje yena nkosikazi uhleka naziphi nje wankinyiza amazinyo uhlekani ya unkosikazi Ayikusebukaya ukudlala ngalo out bethu awuye kuloba ayithole bethu awukusi yaw relax bona ngithanda impethu lento lokhu uhlekisa ngami kubangani bakho usixabanisa uPaulani ho lo mthetho uqone impahla zami onode sekangaka ukhuza ngempahla zami wanda dunu wamakhwapha le mpahla izonisa amakhwapha lezi angithandi lento yakho mfethu izosixabanisa ngempela uzoyashinga nje ugqoka iskipa sami ngikutshela ukuthi leskipa ngizosigqoka ephathini mthoko mfethu mfethu ngiyamkhuba mfethu bongani ndoda mfethu into ongazoyikhuluma phambi kwabangani bakho leyo ngisawashila impahla la ngibona ukuthi ngithatha iskipa sakho ngiqoke ngoba impahla zami beseyimanzi ngizothi mangabe izoma ke mfethu bese ngisibuyisela iskipa sakho lapha eboxini ndoda uthi uzosibeka usibeke sesinuka awusho lo uthi uzoswasha bafethu lo mjida lona la endlini usebenzisa into zami ngavumanga mina bafethu uyayithathela namanje uthatha iskipa zami ngivumelananga awumeke uthini uma kwindaba yokudla kwakulenyanga noma uzokwenziwa yimina futhi hayi madoda hayi ngeke madoda ngathi siyanda le ndaba yini lo silalela nini solo sifike la hayi madoda akusimina awukhuzula umngani wakho lo hayi madoda khuza umngani wakho manje nikhulume singekho webongani angithona bongani usinayo lo mjidi bongani ngutshele kahle ndoda ngathi umama akaholanga kulenyanga emsebenzini wakhe igross uzoyithenga seyithengela inyanga ezimbili yipi into ongayizwanga lento ozoyenza manje ukuthi ungibukise kubangani bakho ubona ukuthi i-right wena iyakujabulisa leyo nto webongani wena mphathi wena uhlezi uthi njalo uma wakho akanamali mangifika esikoleni ngifica ufulathela ucingo nabangani bakho nidlo phaya kodwa mina kufanele ngodle hayi ngeke ngimele mina lona sungamane udabukisa nginandaba ufuna ukudla imali yabazali bami wena hayi ke mina eyophangiswa ngihleshilelwe manje wendoda akube serious nje ngempilo hayi mthoko naqala la endlini ngakufica ukhipha imali esokusini ngakubuza ukuthi wenzani wathi ulungisa isokisi wena usile wena uyangoja futhi ayikho lezi phela namhlanje ngobuzi hayi okay ngizopheka ithini fish nemacaroni hayi wena siza nengane la indlo ogcwala isisimuko ethu ungadlisa ingane ithini la fish hayi kahle wena sifuna ipapa thina nenyama eshisiwe uma uyakuthenga ukudla njalo ngenyanga la awuze wazi ukuthi kusela amaqatha amabili angibothi mhlawumbe azonela nezintombi zeni angeni
Ufuna inyama mina ngashukile. Ngashukile kabi. Nawe uyalazi udaba. Mawuthi kanjani? Bambe inkukhu kaMaster. Sayilele. Hlahle. Oh ya, usho kanje? Hawu. Thinte mina. Madoda, angithi ngiyabona ukuthi angiqamba manga. Udle inkukhu lo. Uma wakhe ngikuthenga ukudla. Hey machini, kufanele sihambeni sishawa isikhathi. Oh mama, bamengani wena? Hlahleni. Namhlanje zizobona. Ha, sothi kuku. Ambambe igulayo. Ha, ngizobamba inkukhu enonile. Sihambeni wena. Hello, Phela. Sothi kuku ngihlaba madoda. Albani madoda.